Kukhona obhalile wathi mina ke nginokuphupha ngikhuluma nefoni, okusho ukuthi yena ujwayele ukuphupha ekhuluma nomakhalekhukhwini. Kube ukuthi ukhuluma nomuntu omaziyo. Leli phupho ke libe ukuthi ngicela uqala usubscribe usifollowe yonke indawo ukuze ungaphuthelwa yikho konke engisazokhuluma ngalo. Lisho ukuthi isithunywa noma idlozi lifuna ukuxhumana nawe ube wazi ukuthi nje into eneselula phakathi enomakhalekhukhwini phakathi kusuke kuyidlozi lakho lelo lifuna ukuxhumana nawe noma kuyindlela yokuxhumana nawe leyo enzakalayo. Futhi wanakusisa amaphupha kanjalo asuke nje ebika umyalezo. Uma ukuthi ke nawe nombuzo ungabuza kwi-comment section ukuze uzothola impendulo yakho ngokuphazima kweso. Ungakhohlwa ke ukusubscribe ukuze ke njalo uma ngichaza uzothola impendulo yakho ngokusheshsha. Nisale kahle.